Wakhawunta nencwadi yakho wena. Angicacise la ukuthi lo 6 months uphelile goloqo, hayi ukuthi bengingajoli noma akekho umuntu engibambisene naye, kodwa uphele ngingakaze ngiyenze into ekuthiwa isex ukuhlangana kwabantu ababili benze uCansi. U6 months ngohlale kanje, ngasuka ekhaya ngawumuntu oya eThekwini. Bayazi abantu ukuthi umuntu osuka emakhaya uya ngaseThekwini usuke uyofuna amadoho. Ayiphelanga inyanga ngamuvela eGoli ngokukhulu ukuphazama kweso nje, kwaphela amasonto amabili amathathu ngamuvela eGoli. eGoli ngiya ngegama likabhuti njalo. Mangifika eGoli kube neziyalo engitholayo. Sakhona nalesi siyalo esithi ukuze uphile la eGoli njengoba ungasebenzi, angifuni ujole, angifuni kube namantombazane o-engage nawo, ngoba amantombazane la eGoli ukulala nawo imali. Uma futhi ulale nayo wangayinikeza imali, iyakwazi ukuthi ihambe iyokubophisa. La eGoli uyaboshwa uboshelwe ukulala nentombazane, masithe udlungile alikho elidlula lelo, ngeke usho ukuthi benivumelene ungenabo ubufakazi. Uma ngabe uchatha nentombazane la eGoli, awudelete ama-message same time, futhi kufuneka wenze sure ukuthi ukuze izendlini kufuneka kube nenkulumo la engathi nikhuluma khona ngesex noma ngocansi, ukuze iyokwazi ukuthi leyo nkulumo ikuvikele namhla uwumuntu oyoboshwa. Akuzona zonke izinkulumo engakuvikela, kodwa nawe usuzama ukuyibeka emathubeni amahle ukuthi ungaboshwa. Isiyalo engisitholayo ke kuthiwa awujoli ungasebenzi, nesizathu sokuthi intombazane izokufuna imali ebese ungabi nayo bese uyaboshwa. Hawu, mina ngisuka kuphi njalo eNatali, ngazi ukuthi eNatali ayo uyajola mahhala, awukhiphi imali, uma ungenayo nje awunayo. Futhi nomuntu wakhona uma ekucela mhlawumbe ucela leyo mali yedatha, uma unayo nayo, uma ungenayo unayo. KuFacebook kukhona lento ekuthiwa free mood. Akucaca nje ukuthi kahle kahle ngangumuntu osuka emakhaya, uyakwazi ukuthi uma usuka emakhaya akha ukuthi intombazane iyakuthanda nje ngale kwemali, ngale kokusebenza. Mangifika ngithola la mazwi, ila engabona khona ukuthi ngihambileke mangilapho. Futhi ukuhamba kwami ngihambele enye indawo engingakaze ngayihambela. Ngangaze ngivakashe eGoli ngifunda, ngangingakaze ngize nje eGoli ngifunda sidalo ngimncane njani ngangiqala ngaleyo lasuku kwakumhla ka1 April. Cishe iyalo ngayithola yaphela inyanga. Hawu, inyanga yaphela goloqo, umuntu wesifazane angimazi. Eyesibili ngamthola umuntu engizojola naye, kodwa sangalithola ithuba lokuthi sibe ndawonye ngokomzimba. Ngesizathu esisodwa kwakucacile ukuthi angisebenzi, kodwa mina zange kungicacele naye futhi zange ezesho. Kodwa uma usobala ukuthi into ayebalekela ukuthi akazukuthola mali, angizokumsiza ngalutho futhi, ngoba sahlangana esikoleni engangokwenza kusona short course ye-security. Sajola futhi sasijolisana nje kamnandi, engeke inkinga. Umuntu wakhona waye right esikoleni. Sithe masiqeda ukufunda i-security bazokhumbula abaningi noma bayaziyo i-short course yakhona iba u3 weeks. So kulo 3 weeks masiyenza i-short course siyajola vele. Mangicabanga sajola esontweni lesibili siqalile, ngoba saqala esontweni lesaliqeda akuyajwayelwana. Esontweni lesibili hayi bese angazi inamba zashintshana kanjani. Hayi, ngumuntu onolimu, hayi ngililalise ulimi ngililalise, umuntu wakhona alalela izinkulumo yami. Hayi-ke sivumelane, kanti uwumuntu nje oba nothando general. Lona uthando lukhona eGoli, kodwa seluye libheke ukuthi umuntu uzomsiza ngani, yini le ozomsiza ngayo, njengoba uthi uyamthanda
ukumthanda kwakho kuzombenefithisana. Akuyona into ekusebenzelayo nje njengasekhaya ukuthi umuntu uma ekuthanda uyakunikeza lonke uthando futhi uyavakashela ngalowo ukubheka into ey'ningi. Hhayi-ke kushaya isikhathi nami ngizame amaqhinga ukuthi lo muntu kumele sigcine sibe ndawonye ngoba ngiyazi uma singahlangana sibe babili angeke kube inkinga. Cishe wangichitha iy'gaba ey'ntathu. Isigaba sokuqala kwaba yimina owalahla isayidi, weza ngasendlini bezofihla. Kufihlwa ekuseni-ke la eGoli, emalokishini nje yaseGoli kungcwatshwa ekuseni. Hhayi ngizofika ngizokubona masiqeda ukufihla, ukukubona nje kancane. Hawu ukungibona na, hawu okay. Ngaleso sikhathi mina khona itoho engilibambile, ngiyasaba ukusho ukuthi nginetoho engilibambile ngoba uzofuna ukuthi abe yi-part of it noma kube nento ayitholayo. Hhayi gcine ngiba umuntu nje ongatholakala othathwa ubhoti ngemoto saya somewhere but sizobuya uma ukuthi asibuyi hhayi kusho ukuthi sekubona usuku. Hhayi indaba yakhona gcine ngingabonwa ngalo. Uma kulandela iy'nsuku angisasebenzi sengifuna ukuthi ngibhukhe manje sibonane. Nakhona ngizobhukha ngemali yokugcina engingayazi ukuthi nami uma ngidlala imali enye ngizobe ngiyithathephi. Hhayi umuntu wakhona egcine enqaba ngoba manje sengimenzela i-clarity ukuthi anginayo imali ekuthiwa u-extra cash kule mali esobhukha ngayo sizophinde sidle. Kodwa ukuthi kunemali angasayithole angikubeki lokho, akucaci lokho. Ebe umuntu onezaba-ke zokuthi sigcine sibonana. Hhayi kuqhubeke sakudlala nje samangcokwana impela ngawuqeda u-6 months nginganakile nami. Kodwa ngilokhu ngithi ngiyabamba ngakuphunyuka, ngithi ngiyabamba ngakuphunyuka, ngithi ngiyabamba ngakuphunyuka. Engithola manje ukuthi kahle kahle ingoba ngangingasebenzi. Ingoba bekucaca ukuthi into ekuthiwa imali umuntu wesifazane angeke aze ayithola. Bayakubheka abantu bala eGoli ukuthi niyathandana kodwa iyiphi imali omnikeza yona noma iyiphi imali azoyithola la. Uma ukuthi usaphethe lobo buZulu basekhaya njengoba ekhaya kwaziwa ukuthi uma kuphela inyanga kufuneka uhambise imali ekhaya noma umakoti unayo noma awunayo kodwa ekhaya kumele kugcine kudliwe ngawe ngoba usuphumile usuyithemba labo bonke abantu. Hhayi la eGoli eqoma intombazane yakhona ngesizathu esisodwa sokuthi le mali wena ozoyinikeza yona futhi uzoyitshela ukuthi hhayi imali ngihambise ekhaya, imali ekhaya duyise ekhaya letha. Yingakho kugcine kuthiwa hhayi amaZulu awafuneki noma wena mZulu nentombi ekhaya unomfazi ekhaya. Isona sizathu esigcina senzeka kanjalo. U-6 months waphela-ke mina ngingasebenzi, ofuthi u-6 months waphela futhi ngingakaze ngihlangane nomuntu wesifazane. So kuyaye kube lula-ke makunjalo ngoba nami into eyayibuye ibe nzima noma ngathiwa ngangiwathola amangqushana kodwa ngangihlala nobhuti. Since ngihlala nobhuti ngeke yena ethi engakaze angihlupha ngokufaka umuntu wesifazane endlini ngokuthi uhlonipha mina ukuthi ngikhona, ulinde ukuthi nami ngiqhushalaze ngithole itoho bese yakhululeka naye. Ebese mina ovakashisiwe sekuyimina ofaka umuntu wesifazane. U-6 months waphela kanjalo ngaze ngathola indawo ngahlala ngedwa. Ngithe sengihlala ngedwa nakhona futhi kwaphinde kwayisikhathi ukuhlangana komuntu wesifazane engicabanga ukuthi ngaze ngaya ekhaya kwayima ngikhululeka kahle ngithola lento le ekuthiwa uCansi noma i-sex. Ngizoqinisekisa-ke ukuthi ziningi iy'tori ezikhona kodwa lesi ngisikhethe ngoba ngisasethula noma ngisafuna ukuzwa ukuthi umlaleli wami ekhaya uzosizwa kanjani. Uyafisa yini ukuthi aphinde ezwe ezinye iy'tori noma ngilanda abanye abantu abazo-unpack-a iy'tori zabo khona la kwi-Guluva TV. Ungakhohlwa ukusubscribe-a, ushare, uphinde ucommente. Asihlangane laphana kwi-comment section, ulike ngizwe ukuthi wena ngempela wawungenze njani kulesi simo engangibhekene naso. Dango.